iSelect Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguNdunankulu. uNdunankulu wakwaZuluNatal umnumzane Sihle Zikala uthi bohulumeni wesifundazwe bazoqhubeka beyiseke iNdlunkulu yakwaZulu. uZikala ukusho lokhu khuluma kwingqungquthela yesishiyagalombili yeSalga eThekwini phecelezi i-8th Salga Conference. uNdunankulu kusho lokhu nje iNdlunkulu iphume yangena izinkantolo kubangwa amafa kanye nesihlalo sobukhosi. uZikala uphinde wagcizelela wacela kubantu bakwaZulu ukuthi iNdlunkulu inikwe inhlonipho eyifanele. Masiqhubekela phambili okhulumela iNdlunkulu yakwaZulu umntwana umbonisi Zulu uthi azikho izinhlelo zokugcoba ngokusemthethweni ozongena ezihlangwini zesilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu njengoba kusalindwe umbiko wethimba elijutshwe ungqongqoshe wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma ukuba lixazulule umbango wesihlalo sobukhosi. Umntwana umbonisi ukusho lokho nje kuke kwasabalala indaba zokuthi ngase kugcotshwe umntwana uSimakade kwesobukhosi emva ukuthi umntwana ulondiwe bize isithangami sezindaba. ulondiwe naye uyakuphika lokho uthi kwathi ngisho izintatheli sezimbuza mayelana nalolo daba wathi azibuze eNdlunkulu. Icala elithinta umbanga wobukhosi kulindele ukuthi inkantolo enkulu eMgungundlovu ikhiphe isinqumo maduzane. Sikuphathela ngodaba oluthi ungqongqoshe wezokuthutha kwaZuluNatal unkosikazi Peggy Nkonyeni uthi amabhuloho aziwa ngama-low water bridges engabe sakhiwe ngoba izigameko eziningi zala bantu abemukile zenzeke lapho kunalamabhuloho khona. Ungqongqoshe kusho lokho ehambele endaweni yakwamaphumulo laseNdwedwe wathi lamabhuloho abakhiwa kudala manje ngeke sakhiwa ngoba kuyabonakala ukuthi ayingozi. Uphinde wanxusa ukuthi amalungu omphakathi uma ewela umfula noma ebona ukuthi umfula uyangenisa angahweli ngoba ethi ajahe abantwana uma besele bodwa kodwa abafonele omakhelwane ukuze bengalahlekelwa imiphefumulo yabo. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi zibeningi izigameko zokudlula kwabantu emhlabeni ngenxa yozikhukhula ebezinamandla khona la kwaZuluNatal. Siyacela ke nawe ukuthi uqaphele. Kanti ke mbukeli sengiphethile zamanje siyacela kodwa ukuthi uqhubeke usivakashele lapha ya ezinkundleni zethu zokuxhumana. Sikhona lapha ya ku Twitter @Select Africa TV, Instagram @Select Africa TV na ku Facebook uSelect Africa TV. Kanti uqhubeke usibambe khona lapha ya ku YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe nje umbono wakho. Mina nginguNdunankulu le iSelect Africa TV.